ngibingelela our program director wosuku uPresident ngibingelela Mama Flora ngibingelela our deputy chair Pastor City ekhomana kusethu Jesu evangelist Makela ngibingelela Mhlunkulu namaziyana wonke ekhomana kusethu Jesu Christ isekhona lapho lesihlalo sendlu nakuthi ngesibingelela haleluya somkhosi wethu usiphethe ngazulu lithi izinto sasikhulekele bonke abasiphethe bebaphathe ngokuthembeka noqotho haleluya inakho wethu lithi kuseni ngibingelela lapho basiya Pastor Nene ngibingelela ngokufika Jesu umfundisi wethu TP bele nefamily yakhe kanye nenkosi yethu Jesu Kristu babshezi inkosi ngibingelela nefamily yakhe son Paul ngibingelela nkosi yethu Jesu amen ukuthi mamshezi namhlanje yasebenza kodwa khona ngathi ngomoya inkosi yesibusise babshange nendlovukazi yakhe ngiyabingelela amen mami abantwana bakhe haleluya haleluya ngigama lenkosi yethu Jesu ngibingelela imihle haleluya leshithi yonke sound engineers haleluya liba Mr. Nkala haleluya ngigama lenkosi yethu Jesu Ntombi insizwa Sunday school haleluya siyabonga namhlanje sangeze umzalwane wethu esamgcini wasibona udalwenyaka unebohambo mashaba ngechaza sisamni indodana sisamnife ngasuku isithembizayo bila jwa Elena ina fans wale katat ngiyaqinisa ukuphithizela angiyena umuntu ophithizelayo haleluya ngizobethu abakhuluma isingisi badane never say never but and caught on God uthiwa namse ngiphithizela kuleso simo haleluya mhlawumbe abazalwane nje ngiyamdina kakhulu umuntu ophithizelayo bese kwenzeka mina ngizidinelwa mina qho inkosi usibusise ngazi benze njalo ukuthi ngifuna ngeze into ejwayele ukufona bengisenkonzweni kodwa kwenzekile khona umbolela inkosi usibusise kanti bengifonelwa le ekhaya ePinetown khona isimo ade siphazamisa umakhelwane haleluya amen ngiyabonga kakhulu bazalwane umntwana ngiyamthanda ngiyamthemba ngicela sivule amaBhayibheli ethu evangelini ngokaJohn chapter 14 verse number 26 haleluya moyingcwele ukuphila nami kakhulu kulezi insuku on behalf of ibandla and individual haleluya uNkulunkulu ebeyikhuluma last week ithi sibandla lakhe haleluya what the prophets haleluya bengidigesta ukuthi hlala bamncelisisa bahlala nathi ngokuhlongeza Inkosi yami sathi ibandla singamncenga uNkulunkulu ayikhuluma iphepheso ngekho haleluya is the highest prophet haleluya umuntu asikhulumile inkosi yomsindisise siyabona ngithemba bazana ngiyavuleka esavula mhlawumbe ngabanikeza item
Hallelujah. I'm an old school age. Mhlawumbe mewuthanda ibanga isisi, it doesn't matter. Kakhulukazi ngiprefer keyboard prayer. Wazilawa manje namaculo because of some reasons just a item. You may look for me, I will look for you in that land of paradise. We shall stay with no surprise, no sorrows, no troubles are there. Sakhuluma mami uthanda isho lala. There will be no sorrow, no trouble will be there. Sathana wenza ngomasiboma mahluphe sela asiphazamisa ukuze siwe uNkulunkulu. Engathi igesi yakhona kunekhaya sayikho ikhaya lapha. It's a peaceful place. Hallelujah. Hallelujah. Mina mahluphe kuthina ngohluphe. Hallelujah. Kodwa ukwethu kuhlala uNkulunkulu simncede. Kuhlala nathi. Ungashiyi wena. Kwesingena kukhona singene naye. Hallelujah. Asho mhlabeni nithi ungena nathi akawucisha umlilo. Kodwa sokuphuma sesintothombela leligolide ngalelo kusha. Egameni lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Ungakunde bazalwane. Hallelujah. Ebandleni lonke. Izinto abake bayikhuzumelana. Angazi angithatha for granted izinto ezinkulu. Each and every piece of sermon ikhona leyizakha khona. Ngiyayithatha ngi-apply empilweni yami. It's not because it's computer if share a pulpit, but it's to build one another. Because Moses umeqhamuka ikhathi, hallelujah, udigesta ukuthi inkosi wazangisiza wakhuluma olhlobo kimi inkosi Moses. Hallelujah. Ngabe ngihleli ensukwini ngidigesta uNkulunkulu akhulume, iprofessor akhulume ngayo, kuvuka indaba yakakhuluma umbhele umfundisi umfundisi umbhele ngoba kuzobe sakhona itshele umshayeli umthetho bengithi umbhele akakho itshele umshayeli umthetho uyisoshe likhuza yena. Hallelujah. Angani ngiyaphamanisa utshele nongela brigadier or brigadier. Yeah. Kuvuka ukuthi umoya ingcwele ithina awuvuki. Yes. Yeah. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Say it again. Yes. Speak on your mic. Yes. Yes. Speak on your mics. Oh yeah. Uyehla. Isithunywa esivukayo. Spirit evukayo. Yeah. Uma ngisele lapho ngithi umuntu ngivuka umoya. Noma umoya. Uthi ubeke kuphi? Nokuthi ukuphi? Yeah. Ilezo zinto ezidetermine umuntu ezimkhombisa ukuthi ubeke impilo inkosi Moses. Hallelujah. Bese lithi iBhayibheli asihloleni imoya. 1 John chapter 4. Hlala imoya. Miningi eminye izenza engathi umoya kaNkulunkulu. Kodwa uma ufunda izwi uzobona khona. Ungazi udideke uma ungafuni izwi. Uhambe nayo yonke imoya. Nayi guideline yethu izwi. Ubone la ukuthi iphumile kancane izwini ke lokho. It's not 100. Fanele mekuyizwi 100%. Yes. Akafane DNA. But in DNA sometimes even 99%. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now, for 100% is not 99%.
No 1% kusho ukuthi akuphelele. Yeah. Amen. Amen. Ngasana nje Kolose tholile asifundele egameni lenkosi uJesu Kristu the love isizwe sonke bakhona nabangaphethe amaBhayibheli. Hallelujah. Mhlawumbe singayifunda ama-translations or ama-versions ahlukene. Hallelujah. But I think the content is what it's saying. Hallelujah. Izoba similar. I guess from there was around the version yesiZulu. John chapter 14 verse number 26. La kufundeka khona kanje. Kepha umduduzi umoya ongcwele uBaba uyakumthumela egameni lami. Uyakunifundisa konke. Anikhumbuze konke enginitshele khona. Hallelujah. Any version? King James, NIV. Hallelujah. Okay, sure. NIV. John 14, chapter 14, verse 26. 26. For the arranger was around. But the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all the things and will remind you of everything I have said to you. In your Kings, Leonard Iti, but the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. Bring to remembrance all things I said to you. Hallelujah. Nanzani version, Bazalwan. Amen. What version? I'm not sure, but Okay, come. but the Counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Okay. Let me read mine is an Amplified Bible. It read thus, but the Comforter, Counselor, Helper, Intercessor, Advocate, Strengthener, stand by the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, in my place, to represent me and act on my behalf. He will teach you all things, and He will cause you to recall, will remind you of bring to your remembrance everything I have told you. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. But the Lord, I want to invite all the versions. Yes. Amen. But the Lord, which iBhayibheli nelibhalwa inkosi uMsindisisi lihambe i-distance endanyanyana inkosi uMsindisisi lisuka original with Hebrew. Hallelujah. So original with Greek. Yes. So with Greek like we Hebrews. That's why my Hebrews, we say them. Let's have English. Because Moses. Meswa with English. That's a liya kuzo zonke ama African languages. Because Moses. Kokunye angisho ukuthi wrong. Uyathola ukuthi khona enito abasebenzisa isizulu esidala. Ohlulekayo ukusunderstand esingasetshenziswa manje. Yeah. Inkosi uMsindisisi. Kakhulukazi le manje ngiyeza isibonelo manje ufunda incwadi amaGalatians chapter 5 ithelo zikaMoya verse number 22. Hallelujah. Yes. Uyathola ukuthi abanye ngaba kuthiwa into efundwe khona umbuzo ukuthi intoni ngezingayazi. Kodwa kushiwo ngezizulu like ukuthi tumoya engcwele. Hallelujah. Ithelo zikaMoya uthanda ngithi which is love. Hallelujah. Belithiwa ubuvi, yini ubuvi?
Hallelujah. Oyoma ukufunda kwele English uzoqedanisa ububi and kindness. We are told kusho ukuthini. Hallelujah. Ulimi hallelujah nasesizulwini manje ufunda mhlawumbe uzocabanga uzokukhumbula uma ubhala kakhulukazi ama composition ezulwini noma iletha kanjalo. Babengakujajeli ukuthi usebenzisa igama ongalazi. Bakhona kuthiwa ulimi lesigodi obhekeke kulona inkosi yomsindisi. Ngoba samazi usisonke asikhulumi same language. I-language ezule ekhulunywa Hillcrest ayifani ekhulunywa eNtshongweni ekhulunywa ePinetown inkosi yomsindisi. Kodwa kuthiwa ulimi lesigodi inkosi yomsindisi. Kodwa konke kuyisiZulu mhlawumbe uma umZulu okunye understand akushi wathi uqhathanisa isentence lonke. Hallelujah. Ukwazi ukufitha ukuthi beqonda ukuthi inkosi yomsindisi. La ke bazalwane sikhuluma ngenkulumo noma amazwi asho uJesu. Jesu ekhuluma kubafundi ekhuluma abafundi obani? Abafundi obani? Yes. Obani sathi nabafundi baJesu? Shesh. Bona thula abanaqala. Ngibona uPetro lenyanga ngemali. Ithini uPetro lesikhathi? Ithini uJohn bakulesikhathi? Esomemezela ukuthi ene indlela nemendweni ayiqondi. Inkosi yesa. Hallelujah. Amen. Kodwa abekho Judas Iscariot bakulesikhathi la. Bakaba khona ngaphandle not la. Siyabarebuka ngegama laJesu. Siyabhala ngesangweni ngegama laJesu. Hallelujah. Judas Iscariot bona bathembisa ngeqiniso nithi. Yeah. Hallelujah. Uthi-ke uJesu lana bekhuluma ne-church. Nabafundi bakhe. Hallelujah. Amen. Uthi la mazofunda from verse number 1 inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani yini? Nikholwa nawo Thixo. See? Ekhaya lika baba. Thanda lesingisi and many mansions. Not houses. Yeah. Yeah. Cause kunomehluko phakathi kwe-mansion ne-house. Yes. Hallelujah. Amen. I think ama-mansions ilawa abona uCaleb noJoshua uma beyoviwa izwe laseKhanani. Yeah. Yes. But enemies yakhona mihle mkhulu inogangi yelwe. Yeah. Iyinqaba. Simention inqaba. Yeah. Lawo mathola ayikhona kalula. Yes. And the house, it can be a tin house. 4 room. And I know that. It can be a tin house. Yeah. It can be a cardboard house. Chocho. You see? It can be a muddy house. And each of is zonda. Let's show my academic love. How to say that? Mama said zonda. Yeah. Hallelujah. Amen. Joshua babona izinto eziyisecret cause babehleli noNkulunkulu inkosi yomsindisi. And la bazalwane uJesu ukhuluma kubafundi bakhe ngoxa ejeni yakhe azoyithatha. Hallelujah. Ufilisha noma ukugcwalisa i-assignment ayinikezwe yona. Hallelujah. Uthi-ke ngiyahamba ngikhaya lababa. Nani nizofika ngondulela mina ngolungisela indawo inkosi yomsindisi. Amen. Neyakhe indawo ikhona nje lapha yamawuthi uJesu inkosi yomsindisi ukholwa ngenhliziyo uvuma ngomlomo. Of course. Hallelujah. Uthi kuJesu kanye bengishiya konchiya nodwa anizoba intandane. Hallelujah. Amen. Kodwa kuzoba khona bani i-comforter. What is the use of the comforter? Ukucomforta ekhathini enjani esingekho right moya ingcwele lo uthi kuzofika moya ingcwele ozomduduza ozomkhanselisha egameni lenkosi ethu Jesu. Yini ukukhansela? Ukululeka umuntu. Hallelujah. Ozokusiza la udinga khona usizo
inkosi yokusibuze ozokumusela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ozoku-advocate. Yes. Yini advocate ngesizulu? Amen. Ozokumeli wakho la usuke kuyimela khona wena uzokumela umoya oyingcwele. Our peace. Ungala Shadrach, Meshach and Abednego uma uNebukadnezar ethi abalethwe kuyena ngoba babengabawa esithixweni lesaseBhabhiloni noma saseBhabhele. Hallelujah. Yeah. I like amazwi abawashoyo, but the God whom we serve will rescue on your end. We Yeah. don't need to defend ourselves in this matter. Yeah. Awudingi ukuyidefenda wena bazalwane, udinga ukuma uNkulunkulu okwakho. Yabo, uma uNkulunkulu, haleluya, izinto noma zishaya azoshaya wena. Ziyoshaya bazalwane, sinhlambezo kaNkulunkulu thina. Yeah. Ngamanye amazwi i-enemy ehlasela thina ayihlaseli thina, haleluya, direct. Inkosi yomusibusise. Si protected. Sivikelekile sinomvikeli omoya oyingcwele. Inkosi yomusibusise. Amen. Le phela khona amandla because he's a strengthener. Hallelujah. Uzosipha amandla okuqhubeka. Khona umhlabeleli abathi if I get tired along the way, he gives me power to press on. Inkosi yomusibusise. Usinikeza amandla okuqhubeka. Ungasaqhubekeki ngentsana bazalwane ukuyicacisa le ndaba ngokusolibala le ekhuluma ngenjeni uNumeri Exodus abantwana bakwa-Israyeli. Akukhuluna lithina ngenjeni, ukhuluma ngempilo yomzalwane laphayana. Ziningi izinto ohlangabezana nazo uma umzalwane ukuthi yena usungene ehlala usho uzophelela ehlala. Haleluya. Umbise. Amen. Ukuthi usolwa approach ulwandle olubomvu akuthi uzophelela ulwandle olubomvu. Hallelujah. But mekuza namazwi ulwandle kuze ney'nkinga ozohlangabezana nazo. But okwakho ukuhamba noNkulunkulu, ungasuki uNkulunkulu ubize yena. Amen. Hallelujah. Amen. Ngithanda King James ngi-amplified ngitshela yakho it is stand by. Hallelujah. Yeah. Cabanga ukuthi le language mageba le mo stand by kube stand by. Mo stand by or relax. Noma ulele nalungakele mo stand by. For that ikhamba lo representa ukuthi izobizwa noma inini. Yeah. Hallelujah. Ukhona ohlala silindele abazosombiza noma inini. Mo stand by 24 hours. Hallelujah. Oh Jesu moyingwe inkosi yomusibusise. Esihlupheleni kwethu ulalela thina. Into esishayayo thina ukuthi masisenkingeni sibona ngathi abantu abazosisiza enkingeni. Not uNkulunkulu okwazi ukusolva konke. You can share your problem with your colleagues. You can share your problem with your congregants. Inkosi yomusibusise. In a way bathandazise inkosi yomusibusise. Kodwa ukholo alelo thandaza abazothandaza kuyena ilozothandaza kuwena naye. Kodwa ukuthi umkhuleko, haleluya, yeningi mhlawumbe ngeke ufane nowakho. Yeah. Hallelujah. But then kuona kuona, don't tell about inkinga zakho just for the sake to tell about inkinga zakho. Because bangayidlulisela banga yabo igcina spread all over. Inkosi yomusibusise. uNkulunkulu nabazalwane ezophelela enkonzweni inkosi yomusibusise. Amen. Sine stand by. Nango one siya ku stand by. Stand by. Oza kunakele ngapha. Hallelujah. Asisho ukuvusela ngesikhathi asilande sithi stand by. Asisho ngebantu traffic na roadblock. Asibani roadblock sithi stand by. Yeah. Sifika dacha usibiza ngazo. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Stay advocate. Bengingazi ukuthi abameli bahlukene ama-level awu-2. Hallelujah. Amen. Imuphi umbele engimaziyo? Angisho umuntu. I tell you, thank you. Advocate.
umsebenzi abameli bobabili atheni advocate. Kodwa ama-role abawadlalayo abafani. Hallelujah. Amen. Ake ngitshele uma ngiya e-high court, icala lami libizwe e-high court, ngengithathi atheni. Ngoba yona igcina la kule court encane. Kebe futhi ne-BP ayifaki lefaka ngobeni because she's an attorney. Funa ngithathe lo ofaka i-BP naye. Hallelujah. Ukuze angimele e-high court. Because of Moses. I worship you, my Lord. And I said, it don't get seen. But I'm Moses is going to say, we are still less. She does not know who don't judge, she's not done it. But I'm Moses and Kulu, I forget. I can call her. Hallelujah. Let me come and advocate. It goes a long way. It's not just an advocate. And I'm sure that it's not an advocate. It's not just an advocate. It's more than that. Even one advocate. Yeah. Now connect advocation. Hallelujah. Hallelujah. Ilo uJesu akhuluma ngaye uthi uzofika mase fikile uzonibolela eqinisweni ngithi befika ibandla haleluya ekufanele sikhulekela ukuhlala kwi-presence kaNkulunkulu ukuhlala noNkulunkulu ngani than anything else esicabanga. Hallelujah. Uzosikhumuzisa konke asifundise kona. Amen. Yazi bazalwane, akazi noma kuyenzeka kwabanye. Yazi ngikhumbule mhlambe ezinye zezinto nje uNkulunkulu ayekhuluma noma ezayikhuluma ngengeke zakhe. Ngabo 1990 ayibona yonto. Kuthi hawo usibani pastor so and so wawashumayela wathi ngo-1990 elithetha kule lizwi. Hallelujah. Sengiyibuka ngelinye ihlo lento sengiyi-aplya esimweni sempilo engibhekene naso ngaleso sikhathi. Ukhuluza umoya ingwethu nayindlela ongaphuma ngayo kulolu gibe noma kule ndawo ongene kuyona inkosi yomusimusizi. Ngithe bazalwane the original Bible, the Bible kusukela ke esiGreek original. Inkosi yomusizi origin. EsiGreek nebekhuluma ngomoya ingcwele bathi the Holy Spirit because it's an English word Holy Spirit. Hallelujah. Kodwa bathi nini Parakletos. Leligama Parakletos. Hallelujah. Lisho into ehlezi present. Into ehlezi ikwele engasudi ikwele enamathele kwele njengengubo oyigqokile. Yeah. Mawulelo nene nayo ikhona la. Inkosi yomusizi. Shukela umoya ingcwele uyinto umuntu onjalo thina uNkulunkulu onjalo thina. Masilelo sibekele. Sibekele ihloko kaNkulunkulu. Ingakho singakuya noma sithandaza silala. Sisesiyalala Nkosi. Wena ungazelwa nani. Wena ukhona ngey'khathi zonke. Akukho kusahlala kabuhlungu. Noma usukazile. Kamuva nangaphambili. Kamuva wekulungela nempilo yethu. Let me tell you this. I don't know, maybe it's a secret or revelation. Hallelujah. Awuzazi amandla onawo. Amandla onawo wabona ngoba usulwa nolwana. Ukuthi wena how powerful you are. Ngikholwa ukuthi ama-attacks akho. Hallelujah. Izozobona khona amandla kaNkulunkulu. Ngoba noma ungangena kuwona uzophuma uwena.
kodwa ngokuhlala uNkulunkulu lento idinga abantu abanothanda uNkulunkulu, idinga abantu abanokutatazela, idinga abantu abangashayi kalula, idinga abantu abanesibindi, idinga abantu abanothanda uNkulunkulu, idinga abantu abanothanda uNkulunkulu, idinga abantu Hallelujah. Nakumbuza ngesibindi bazalwane kimi. Ukuthi bazalwane ungatatazeliswa amadimoni. Lithi iBhayibheli mawufunga Peter, the devil is like a rolling lion. Ngiyazi kuba sibakhana. Lithi anabantu abaziyo, lingathi ikhala lingalela ngaberingini. Usabe ulali nomsindo. Inkosi yomsindo mosiza. Ngomsindo walo lifuna ukubona abashayikayo. Ngoba ibhubesi alithi attacking the strong. Libona lento engatengayo ngayikhala. Bathi umfundisi Jezi, ibi noma kunenyamazane eziningi, liyayibona lesalela kamuva ethatha amadolo. Usathane unjalo bazalwane. Ithi lebo siqaphele usathane, Yeah. Siqaphelele bazalwane. Asikholweni sibe siqaphelile. Ngathanda liwenze silo last week. Ngabanga labasekhumbula basetshengisa. Ngabanga labasetshengisa. Ngajona wenze into last week asikhumbula ukufuna last week. Yes. This number of information. Let's up. Yo, the look cut at the very good. Okay, mana. Kalau kita kumpul anak habis. Aku mau wakil. Okay. Jangan wakil. Very good. Makinda. Thank you so much. Hallelujah. Unehamaya akhe umndonga ezayidizwe isitha seJerusalem. Nala kulindo ngedizwe isitha. Ufuna izakhelo. Ayishisi. Osanibhalatha bayibiza ngemfuthumfuthu. Ayidinga thina singabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Into engiyithandileyo bekuba wakhe umfundisi kufika le party ukuthi ababakha bathi osanibhalatha noGoshen noba nomuntu awushulana nodolo. Inomake ushulana ngeke. Okay, but where lolu gange ongathi baliphusho la impungushe luwe phansi. Yabo ande we-church noma kwi-ministry obizelwe kuyona bakhona othobi abazosho njalo. Yes. Ubani yena? Unamba ba. Yini akayenza yaphumelela. Othobi noGoshen. Funa ukaprove wrong ile wena. Yeah. Ngokuthi ungabi discouraged. Yes. Angizwa Yes. Hey, sengiyakuthola nje mina. Ngiyakuthola yini baba bazalwane? Abekade mina sawuthola sisarenda. Ukuba ngiyawithrowa. Hey, le konsathile inzima kakhulu ayishiyeki. Uyoshela ukuthi wayishiya. Usibazana umlilo mawushiya lento. Usibekile kanjani mawushiya lento. Hallelujah. Thatha direction. Akaze angisho ngisho into. Alright. Kodwa mawufuthi abangabuye ukuthatha nana direction. Hayi, sengingene enkulu. Ngibona indaba lekwenda bayoThobi. Ale ngisemgcwabeni izolo. Ngishona ingane yomfowethu akababa omdala. La efolweni.
ngoba abantu bajaja ngento eyiyona inamuhla ngithi haleluya ya Bible besakho isithuko sami So far. and isono sidani anaka maqhutshela isono sidani sathalela bese asigijimeni ngomncintiswano. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes ngihleli nabantu babexoxela nje berana. Sibeyaxoxa ke bekhona ebusuku elindelweni. Inkonzo ibivutha. Uze kwasa abashaya past 4. Yes. Ukulama tengeke baxoxa ngithi. Somunye, bekukhona le ntombi. Hlolwayo. Ngifuna ukuzongena kulezi uthula manje indawo incane. Sizoduma nazo ngoba phela lo olele. Bekungumama wentombi behlola into. Kalau record your back. Sisibongisile mhlawumbe ngomkhumbulo wemwelitshe ngeke ngizothi kula lezi insuku haleluya khona lethana bazokhumbula abazalwane ngidinga uphawu lomoyo ngcwele Sengiyathandaza egameni likaJesu. Ngibelela our prophet director wosuku iphethe ngidele mangasali flora our daily chair Pastor Shis City ekumana kusethu Jesu evangelist Makela ngibelela nohlokulu namaziyana wonke begameni kusethu Jesu Christ isekhona lapho lesihlalo sethu nakuthi ngesibingelela. Hallelujah. So khosiphethe kusiphethe ngazulu lithi izinto sasikhulekele bonke abasiphethe bebaphathe ngokuthembeka noqotho. Hallelujah. Ingakho wethu lithi kuseni ngibelela lapho basiya Pastor Nene ngegama Jesu umfundisi wethu TP bele nefamily yakhe kanye nokusethu Jesu Kristu babshezi inkosi yokuphelelela nefamily yakhe son Paul bele kusethu Jesu amen ukuthi mamshezi mhlawumbe yasebenza kodwa khona nathi ngomoya inkosi msindusise babshange nendlovukazi yakhe yababibelela amen mami abantwana bakhe haleluya
Haleluya, igama lenkosi Jesu. Ndodakazi umuhle. Haleluya. Worship team yonke. Sound engineers. Haleluya. Liba Mr. Nkala. Haleluya, igama lenkosi Jesu. Ntombi insizwa Sunday school. Haleluya. Siyabonga namhlanje sangeze umzalwane wethu esamgcini wasibona udalwenyaka unebohamba mashaba ngechaza sisamni indodana sisamnife ngasulu kusithenzana bila jwa Haleluya. Okay, nafasi. Wale kadat. Ngiyaqinisa ukuphithizela angiyena umuntu ophithizelayo. Haleluya. Ngizobethu abakhuluma isingisi balene never say never. But and caught on God. Ngithiwe namhlanje ngiphithizela kuleso simo. Haleluya. Mhlawumbe abazalwane nje ngiyamdina kakhulu umuntu ophithizelayo bese kwenzeka mina ngizidinelwa mina qho. Inkosi usibusise. Ngazi benze njalo ukuthi ngifuna ngeze into ejwayele ukufona ngisenkonzweni kodwa kwenzekile amen khona ngibonela inkosi usibusise. Kanti bengifonelwa le ekhaya ePinetown khona isimo ake siphazamisa umakhelwane. Haleluya. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane umntwana ngiyamthanda ngiyamthemba. Ngicela sivule amaBhayibheli ethu evangelini ngokaJohn chapter 14 verse number 26. Haleluya. Moyingcwele ukudila nami kakhulu kulezi insuku on behalf of ibandla and individual. Haleluya. uNkulunkulu ebeyikhuluma last week ithi sibandla lakhe. Haleluya. What the prophets, haleluya, maybe digester ukuthi hlala bamncelisisa bahlala nathi ngokuhlongeza. Inkosi yami sathi ibandla singamncenga uNkulunkulu ayikhuluma iphepheso ngekho. Haleluya. Is the highest prophet. Prophets, haleluya, ngosikhulumile. Inkosi yomsindisise. Siyabonga. Ngithemba bazana ngiyavuleka esavula mhlawumbe ngiyabanikeza this item. Haleluya. Ngixolela ke I'm an old school age. Mhlawumbe mewuthanda ibanga isisi doesn't matter. Kakhulukazi ngiprefer keyboard prayer. Wasilawa manje namaculo because of some just an item. You may look for me, I will look for you in that land of paradise. We shall stay with no surprise, no sorrows, no troubles are there. Sakhuluma mami uthanda isho ngalo. There will be no sorrow, no trouble in there. Sathana wenza ngamasilo mahluphe sela asiphazamisa ukuze siwe uNkulunkulu. Engathi igesi yakhona nekhaya sayikho ikhaya lapha. Is a peaceful place. Hallelujah. Hallelujah. Mina mahluphe kuthina ngohlupheka. Hallelujah. Kodwa ukwethu kuhlala uNkulunkulu simncane. Kuhlala nathi. Ungashiyi wena. Kwesingena kukhona singene naye. Hallelujah. Asho mhlabeni nithi ungena nathi akawucisha umlilo. Kodwa sokuphuma sesitothombela leligolide ngalelo kusha.
egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Kungakunde bazalwane. Haleluya ebandleni lonke. Izinto abake bayikhuzumelana angazi angithathe for granted izinto ezinkulu. Each and every piece of sermon ikhona le ngakha khona. Ngiyithatha ngi-apply empilweni yami. It's not because it's computer if share a pulpit, but it's to build one another. Because usibusize umekhala ikhathi haleluya udigesta ukuthi inkosi wazangisiza wakhuluma olhlobo kimi inkosi usimusisa. Haleluya. Ave ngihleli enziweni udigesta uNkulunkulu akhulume iprofessor akhulume ngayo kuvuka indaba yakakhuluma umbhele umfundisi umfundisi umbhele ngoba kuzobe khona intshela umshayeli umthetho bengithi mama umbhele akakho intshela umshayeli umthetho uyisoshe likhuza yena. Haleluya. Angani ngiyaphamanisa utshene nongela brigadier or brigadier. Yeah. Kuvuka ukuthi umoya ingcwele kithina awuvuki. Yes. Yeah. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Say it again. Yes. Speak on your mic. Yes. Uyehla. Speak on your mics. Uyehla. Uyehla. Isithunywa esivukayo. Spirit evukayo. Yeah. Uma nokudisele lapho nimethi umuntu ngivuka umoya. Ah. Noma umoya. Uthi ubeke kuphi? Nokuthi ukuphi. Yeah. Ilezo zinto ezidetermine umuntu ezimkhombisa Yes. ukuthi umeke impilo inkosi umsimusisi. Yeah. Hallelujah. Bese lithi iBhayibheli asihloleni imoya. 1 John chapter 4. Hlola hlala imoya. Miningi eminye izenza engathi umoya kaNkulunkulu. Kodwa uma ufunda izwi uzobona khona. Ungaze ugideke uma ungafuni izwi. Uhambe nayo yonke imoya. Nayi guideline yethu izwi. Yeah. Ubone la ukuthi iphumile kancane izwini ke lokho. It's not 100. Fanele mekuyizwi 100%. Yes. Akafane DNA. But in DNA sometimes even 99%. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now, fanele 100% is not 99%. No 1% kusho ukuthi akuphelele. Yeah. Amen. Amen. Ngasana ngapha nokhonose tholile asifundele egameni lenkosi uJesu Kristu the love isizwe sonke bakhona nabangaphethe amaBhayibheli. Hallelujah. Mhlawumbe singayifunda ama-translations or ama-versions ahlukene. Hallelujah. But I think the content is what it's saying. Hallelujah. Izoba similar. Ake sifundele bazalwane version yesiZulu. Amen. John chapter 14 verse number 26. La kufundeka khona kanje. Kepha umduduzi umoya ongcwele uBaba uyakumthumela egameni lami. Uyakunifundisa konke. Anikhumbuze konke enginitshele khona. Hallelujah. Any version? King James, NIV. Hallelujah. Okay, sure. NIV. John 14, chapter 14, verse 26. 26. From the Aranja Bazaran. But the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all the things and will remind you of everything I have said to you.
Fellowship, devotion, and that. In your kings, Lena iti, but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. To remembrance all things I said to you. Hallelujah. Nanzani version, Bazalwan. Amen. What version? I'm not sure, but Okay, come. but the Counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Okay. Let me read mine is an Amplified Bible. It read thus, but the Comforter, Counselor, Helper, Intercessor, Advocate, Strengthener, stand by, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, in my place, to represent me and act on my behalf. He will teach you all things, and he will cause you to recall, will remind you of bring to your remembrance everything I have told you. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. But I want to invite all the nations. Yes. Amen. But which iBhayibheli nelibhalwa inkosi uMsindosisi lihambe i-distance endanyanyana inkosi uMsindosisi lisuka original with Hebrew. Hallelujah. So original with Greek. Yes. So with Greek like we Hebrews. That's why my Hebrews, we say them. Let's have English. Because Moses. Meswa with English. That's a liya kuzo zonke ama African languages. Because Moses. Kokunye angisho ukuthi wrong. Uyathola ukuthi khona enito abasebenzisa isizulu esidala. Ohlulekayo ukusunderstand esingasetshenziswa manje. Yeah. Inkosi uMsindosisi. Kakhulukazi le manje ngiyeza isibonelo manje ufunda incwadi yamaGalatians chapter 5 ithelo zikaMoya verse number 22. Hallelujah. Uyathola ukuthi abanye ngaba ngithiwa into efundwe khona umbuzo ukuthi intoni ngezulu ayazi. Kodwa kushiwo ngezulu like ukuthi tumoya ingcwele. Hallelujah. Ithelo zikaMoya uthanda ngithi which is love. Hallelujah. Bese ubuvi yini ubuvi? Hallelujah. All manje ufunda kwele English uqedanisa ubuvi and kindness. Uyathola kusho ukuthini? Hallelujah. Ulimi hallelujah nasesizulwini manje ufunda mhlawumbe uzocabanga uzokukhumbula uma ubhala kakhulukazi ama composition ezulwini noma iletha kanjalo. Babengakujajeli ukuthi usebenzisa igama ongalazi. Bakhona kuthiwa ulimi lesigodi obhekeke kulona inkosi uMsindosisi. Ngoba samaZulu sisonke asikhulumi i-same language. I-language ezulu ekhulunywa eHillcrest ayifani nekhulunywa eNtshongweni ekhulunywa ePinetown inkosi uMsindosisi. Kodwa kuthiwa ulimi lesigodi inkosi uMsindosisi. Kodwa konke kuyisiZulu mhlawumbe uma umZulu okunye understand akushi mase uqhathanisa i-sentence lonke. Hallelujah. Ukwazi ukufitha ukuthi beqonda ukuthi inkosi uMsindosisi. La ke bazalwane sikhuluma ngenkulumo noma amazwi asho uJesu. Jesu ekhuluma kubafundi ekhuluma abafundi obani? Abafundi obani? Yes. Abanzazi nabafundi baJesu. Awushesh. Bona thula abanaqala. Ngibona uPetro lenyanga ngemva. Petro team. Ithini uPetro lesikhathi?
ithina oJohane bakulesikhathi Yes. esomemezela ukuthi ene indlela nemendweni ayiqondi inkosi yeza. Yebo. Hallelujah. Amen. Kodwa abekho Judas Iscariot bakulesikhathi la. Bakaba khona ngaphandle not la. Siyabarebuka ngegama laJesu. Siyabhala ngesangweni ngegama laJesu. Jesus name. Hallelujah. Judas Iscariot bona bathembisa ngeqiniso nithi. Yeah. Hallelujah. Uthi-ke uJesu lana bekhuluma ne-church. Nabafundi bakhe. Hallelujah. Amen. Uthi la mazofunda from verse number 1 inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani yini? Nikholwa na uThixo. See? Ekhaya lika baba. Thanda lesingisi and many mansions. Not houses. Yeah. Yeah. Cause kunomehluko phakathi kwe-mansion ne-house. Yes. Hallelujah. Amen. I think ama-mansions ilawa abona uCaleb noJoshua uma beyoviwa izwe laseKhanani. Yeah. Yes. But enemizi yakhona mihle mkhulu inogangi yelwe. Yeah. Iyinqaba. Simention inqaba. Yeah. Lawo matholakala khona kalula. Yes. And the house, it can be a tin house. 4 room. And I know that. It can be a tin house. Yeah. It can be a cardboard house. Chocho. You see? It can be a muddy house. And each of is zone that is your market and kill off. How does that end? Mama said, zone that. Yeah. Hallelujah. Amen. Joshua babona izinto eziyisecret cause babehleli noNkulunkulu inkosi umsimusile. And la bazalwane uJesu ukhuluma kubafundi bakhe ngoxa ejeni yakhe azoyithatha. Hallelujah. Ufilisha noma ukugcwalisa i-assignment ayinikezwe yona. Hallelujah. Uthi-ke ngiyahamba ngikhaya lababa. Nani nizofika ngondulela mina ngolungisela indawo inkosi yomusimbusisi. Amen. Neyakhe indawo ikhona nje lapha yamawuthi uJesu inkosi yomusimbisi ukholwa ngenhliziyo uvuma ngomlomo. Out. Hallelujah. Uthi kuJesu kanye bengishiya kongishiya nodwa anizoba intandane. Hallelujah. Amen. Kodwa kuzoba khona bani i-comforter. What is the use of the comforter? Ukucomforta ekhathini enjani esingekho right moya ingcwele lo uthi kuzofika moya ingcwele ozomduduza ozomkhanselisha egameni lenkosi ethu Jesu. Yini ukukhansela? Ukululeka umuntu. Hallelujah. Ozokusiza la udinga khona usizo inkosi yomusibuzi ozokunxusela egameni lenkosi ethu Jesu Kristu ozoku-advocate. Yes. Yini uku-advocate ngesizulu? Amen. Uzokumeli wakho la uhluleka kuyimela khona wena uzokumela umoya ingcwele. Out. Ungala Shadrach, Meshach and Abednego uma uneBukadnezar ethi abalethwe kuyena ngoba babengabawa esithixweni lesaseBhabhiloni noma saseBhabhele. Hallelujah. Yeah. I like amazwi abawashoyo, but the God whom we serve will rescue on your end. We Yeah. don't need to defend ourselves in this matter. Yeah. Awudingi ukuyidefenda wena bazalwane. Udinga ukuma uNkulunkulu okwakho. Yabo, mama uNkulunkulu, hallelujah. Izinto noma zikushaya, azizoshaya wena. Ziyoshaya bazalwane, siyihlambezo kaNkulunkulu thina. Yeah. Ngamanye amazwi i-enemy ehlasela thina, ayihlaseli thina, hallelujah direct. Inkosi yomusimbusisi. Si protected. Sivikelekile sivikele omoya ingcwele inkosi yomusimbusisi. Amen. Lephela khona amandla because he is a strengthener. Hallelujah. Uzosipha amandla okuqhubeka
If I get tired along the way, He gives me power to press on. Because usinikeza amandla okuqhubeka ungasaqhubekeki ngentsana bazalwane ukuyicacisa le ndaba ngokusolibala le ekhuluma ngenjeni uNumenda Exodus abantwana bakwa-Israyeli akukhuluna lithina ngenjeni ukhuluma ngempilo yomzalwane laphayana. Ziningi izinto ohlangabezana nazo uma umzalwane ukuthi usungene ehlala usho uzophelela ehlala. Haleluya, umbize. Amen. Ukuthi uzolwa approach ulwandle olubomvu akuthi uzophelela ulwandle olubomvu. Haleluya. But nakhona namazwi ulwandle kule ney'nkinga ozohlangabezana nazo. But okwakho ukuhamba noNkulunkulu ungasuki uNkulunkulu ubize yena. Amen. Hallelujah. Ngithanda King James Amplified ngithanda yakho it is stand by. Hallelujah. Cabanga ukuthi le language mageba le mo stand by kube stand by. Mo stand by awulex. Nomulelo nalungakele mo stand by. For that ikhamba lo representa ukuthi izobizwa noma inini. Hallelujah. Ukhona uhlala silingene abazosombiza noma inini. Mo stand by 24 hours. Hallelujah. Oh, Jesu moyingwe inkosi yomsimbusisi. Esihlupheleni kwethu ulalela thina. Into eshayayo thina ukuthi masisenkingeni sibona ngathi abantu abazosisiza enkingeni. Not uNkulunkulu okwazi ukusolva konke. You can share your problem with your colleagues. You can share your problem with your congregants. Inkosi yomsimbusisi. In a way bathandazise inkosi yomsimbusisi kodwa ukhona alothandaza abanothandaza kuyena ilozothandaza kuwena naye kodwa ukuthi umkhuleko haleluya yeningi mhlawumbe ngeke ufane nowakho. Yeah. Hallelujah. But then don't tell about iy'nkinga zakho just for the sake to tell about iy'nkinga zakho. Because bangayidlulisela abangani babo yabo igcina isispread all over inkosi yomsimbusisi. uNkulunkulu nabazalwane ezophelela enkonzweni inkosi yomsimbusisi. Amen. Sine stand by. Nango one shaya stand by. Stand by. Oza kunakele ngapha. Hallelujah. Asisho ukuvusela ngalesikhathi asilande sithi stand by. Asisho ngempatho traffic na roadblock. Asiphatha roadblock esithi stand by. Yeah. Sifika dacha usibiza ngazo. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. The advocate. Nangazi ukuthi abameli bahlukene ama-level awu-2. Hallelujah. Amen. Imuphi umbeleki maziyo? Angisho umuntu. I thank you. Advocate. Umsebenzi abameli bobabili atheni advocate. Kodwa ama-role abawadlalayo abafani. Hallelujah. Amen. Ake ngithele uma ngiya e-high court icala lami libizwe e-high court ngengithathi atheni ngoba yona igcina la bakule court encane. Mhlawumbe futhi ne-BP arrive wakhe lefaka ngomeli because she's an attorney. Funa ngithathe lo ofaka i-BP naye. Hallelujah. Ukuze angimele e-high court because yomsimbusisi. I worship you my Lord. Eshethatheni into ngiyenzile kodwa angimusethi isigwebo sami yasibe lesi. Thina sinalo umuntu onjalo thina omasonile kodwa asibusele uNkulunkulu advocate. Angeke khona. Hallelujah. Yeah. Let me come with advocate. It goes a long way. It's not just an advocate. And I'm sure that it's not an advocate. It's not just an advocate. It's more than that. Even one man can never advocate.
la ukhona advocation. Hallelujah. Hallelujah. Yilo uJesu akhuluma ngaye uthi uzofika. Mase fikile uzonibolela eqinisweni. Ngithi befika ibandla. Hallelujah. Ekufanele sikhulekela ukuhlala kwi-presence kaNkulunkulu. Ukuhlala noNkulunkulu ngani? Than anything else esicabanga. Hallelujah. Uzosikhumuzisa konke asifundise kona. Amen. Yazi bazalwane, akazi noma kuyenzeka kwabanye. Yazi ngikhumbule mhlambe ezinye zezinto nje uNkulunkulu ayekhuluma noma ezayikhuluma ngeke zakhe. Ngabo 1990 ayibona yonto. Kuthi hawo usibani pastor so and so wawashumayela wathi ngo-1990 ethetha kulelizwi. Hallelujah. Sengiyibuka ngelinye ihlo lento. Sengi-aplya esimweni sempilo engizongibhekene naso sikhathi. Ukhuluza umoya ingcwele. Nayindlela ongaphuma ngayo kulolu gibe noma kule ndawo ongene kuyona inkosi yomusimusizi. Ngithe bazalwane the original Bible libhalwe kusukela esiGreek original. Inkosi yomusizi original. EsiGreek Never ngomoya ingcwele about the Holy Spirit because it's an English word, Holy Spirit. Hallelujah. But about the Parakletos. The link of it Parakletos. Hallelujah. Lisho indehlezi present. Indehlezi equal engasudi equal enamatele kwena njengengubo oyigqokile. Yeah. Mawulelo nene nayo ikhona la. Inkosi yomusizi. Shukela umoya ingcwele uyinto umuntu onjalo thina uNkulunkulu onjalo thina. Masilelo sibekele. Sibekele ihloko kaNkulunkulu. Ingakho singabuya noma sithanda losilala. Sisesikalala Nkosi. Wena ungazelona nani. Wena akhona ngekhathi zonke. Akukho kusahlala nomfuko. Noma usukazile. Kamuva nangaphambi. Kamuva wekuluka nganempilo yethu. Let me tell you this. I don't know, maybe it's a secret or revelation. Hallelujah. Awuzazi amandla onawo. Amandla onawo wabona ngoba usulwa nolwana. Ukuthi wena how powerful you are. Ngikholwa ukuthi ama-attacks akho. Hallelujah. Izozobona khona amandla kaNkulunkulu. Ngoba noma ungangena kuwona uzophuma uwena. Kodwa ukuhlala uNkulunkulu. Lento idinga abantu abanothanda uNkulunkulu. Idinga abantu abanokutatazela. Idinga abantu abangashayi kalula. Idinga abantu abanesibindi. Idinga abantu abanothanda uNkulunkulu. Idinga abantu abanothanda uNkulunkulu. If you are not your peace. Hallelujah. Nakumbusha ngesibindi bazalwane kimi. Ukuthi bazalwane ungatatazeliswa amadimoni. Lithi iBhayibheli mawufunga Peter. The devil is like a rolling lion. Ngiyazi kuba sibakhana. Lithi anabantu abaziyo. Ingathi ikhala lingalela ngaberingini usabe ulali nomsindo inkosi yomusizi ngomsindo walo lifuna ukubona abashayikayo ngoba ibhubesi alithi attacking the strong ibona lento engatengayo ngayikhala wathi umfundisi Jesu ibi noma bune inyamazane eziningi leyibona lesalela kamuva ethatha amadolo usathana unjalo bazalwane. It is the most popular Satan. Yeah. Yeah.
Siqapheleni bazalwane. Asikhona isibe siqaphelile. Ngathanda le manje sifike last week. Ngabanga labasekhumbula basetshela. Ngabanga basetshela. Ngatsho no one thing last week asikhumbula ukufuna last week. Yes. This is not my last week. Let's up. Yo, she don't cut her. Very good. Okay, mana. Kalau saya kumpul anak habis, aku mau wakil. Okay, John wakil. Very good, Makinda. Thank you so much. Unehamaya ake umndonga ezayidizwe isitha seJerusalem. Nala kulindo ngedizwe isitha. Ufuna uzakhela. Ayishisi. Osanibhalatha bayibiza ngemfuthumfuthu. Ayidinga thina singabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Into engiyithandileyo bekuba wakhe umfundisi kufika le party ukuthi ababakha bathi osanibhalatha noGoshen noba nomuntu awushulana nodwa inomake ushulana ke okay bathini bathi we lolugange ongathi bayiphushwa nayo ungushe luwe phansi. Yabo ande kwi-church noma kwi-ministry obizelwe kuyona bakhona othobi abazosho njalo. Yes. Ubani yena? Unamba ba. Yini ayayenza yaphumelela. Othobi